Babukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo ephawula ngalolu daba. Angibonge msakazi. Into engayisho ukuthi abalandeli beKaizer Chiefs abasaphephanga. Asisaphephanga, asisakhona ukuhamba ebusuku, asisakhona ukuhamba estradini emini. Njengosihlalo weKaizer Chiefs Fans Club, ngithola imiyalezo efonini la kwa TikTok, ka Facebook, abantu bayangibhalela bathi thokozane singabalandeli beChiefs siyashaywa, siyasatshiswa, futhi sithola imiyalezo emafonini ethu esisabisayo. Sesiyasaba ukuthi sisupporte iChiefs ngokusobala ngoba abantu bayashaya, abantu basikhomba ngeminwe. Ingakho nje ngicela ngithi uMinister wamasosha uNG Motshekga nesekela lakhe uGeneral Bantu Holomisa abadedela amasotsha, bathumela amasotsha ukuthi aye kuwo wonke ama-village, wonke ama-township aseNingizimu Afrika bayovikela abalandeli beChiefs. Engingakusho nje ukuthi sicale ukusatshiswa nokushaywa nokukhonjwa ngemino uma sishaya imagezi. Sashaya imagezi 1-0. Ngacala ke mina ngokwami ngathola ama-phone calls lapho umuntu avele nje athi uyena uThokozane lo ofavor Chiefs. Usekhona. Umuntu athula ngasakhuluma. Kwaya ngokuya ngaphinde ngathola ama messages kunamba engingayazi ethi awucabanga iChiefs yakho iyophelelaphi. Ukusatshiswa nokushaywa kwabalandeli beChiefs kube sekwanda kakhulu emva kokuthi ke sishaye bafana baseStellenbosch, iStellenbosch Football Club. Abantu abaningi ke lokho bebangakakulindeli babe sebacasuka kakhulu. Kwanda ke ama calls esiwatholayo singabalandeli abuye inambeni esingazazi, abantu nje bavele bathi wena ofavor Chiefs, uthi ungavuma bese bayathula basakhulumi noma bakufakela ama message bathi le Chiefs yakho asiyazi ukuthi iyophelelaphi. Zonke lezi zinto lezo ziyenzeka, siyazibika emaphoyiseni, kodwa ke namanje kuthiwa kusaphenywa. Akusiyimi ngedwa obukene nalento. Abantu nje abafavor iChiefs bayangitshela nabo ukuthi bayawathola ama calls asuspicious, bantu bababuza ukuthi iChiefs iyophelelaphi. Siyacela Minister, siyacela naye kuGeneral umkhwanazi waseKZN ukuthi aphephise abalandeli beChiefs abaseKZN. Siyacela uCommissioner wamaphoyisa wazwelonke adedela amaphoyisa, uGeneral Bantu Holomisa, isekela loMinister uNG Motshekga, badedela amasosha agcwale yonke iNingizimu Afrika ngoba sizophela singabalandeli beChiefs, siphelele ezandleni zabantu abangakhona ukumukela ukuthi bona bayadliwa, bashawa ngamanye amaqembu. Sithanda ukubonga, sengigcina msakazi, ukubonga ucoach yethu uNabi, noma na impilo yakhe isengcupheni uyachubeka umntana abantu. Siyabonga mfoka Nabi ukuthi usisize sifike la sifike khona sibalandeli beChiefs. Namuhla njengoba sidlala neCape Town City, sithi abantu abasibekezelele nayo sizoyishaya, kodwa sicela ukuthi ke bamukele induku, abavume induku, sichubeke nempilo. Ngiyabonga.